ngaphambili asikhonze ngezwi lenkosi. UThixo akabahlanganisa abantu kanti ayikho into abahlanganisele yona. Haleluya. So ndifuna ubani nobani avule inhliziyo yakhe ukuze yamkele lokhu uThixo. Hallelujah. Amphathele kona. Hallelujah. Ubesihlanganisa uThixo, there is something for you. Oh yes. Usibambele okwakho. Ndithe xa umuntu ohlele ecala kwakhe ekuphazamisa uvale noma ngamehlo. Oh yes. Umbonise nje uba uyandiphazamisa. Hallelujah. Ngoba uSathana can use your friend to disturb you. Unke wena ungavanga abantu bevile. Hallelujah. Iya. Oh yes, Lord Jesus. Ekushoneni kwelanga wena wedwa uNkulunkulu wethu, Baba wethu othandekayo, akekho umunye uNkulunkulu esiyokumkhonza ngaphandle kwakho. Ekushoneni kwelanga uNkulunkulu wethu. Oh Jesus. Sesikhona ke uNkulunkulu namandla, asinako ukulunga okwalelizwe, kodwa sethembe ukuhlakanipha kwakho Baba wethu ongcwele. Asinikanga kokwethu kwazi futhi asinayo ngisho experience, kodwa Nkosi our hearts ayathoba kwi presence yakho uNkulunkulu ongcwele. Sithi moya ongcwele gcwalisa le ndawo, wenza intando yakho. Oh hallelujah. Thina uNkulunkulu wethu ongcwele silandela ngemuva, ayikho into esinayo, ayikho into esiyaziyo, ayikho lento esikwazi ukuyisho ungayishongo. Ingakho Baba wethu ongcwele sithi thatha indawo yakho ekufanele njengoNkulunkulu egameni likaJesu. Amen. Amen. Hallelujah. Ngiyathanda abangcwele ukunibingelela kwelihle elibongekayo
igama lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Kulabo abaqala ukubona ubuso bami bangcwele, ngingumama umama uHlangu uzobaphi wakangwabe. uMangwabe uyathetha baba mengithiwa kangwabe ayilokothi leyo uzobaphi uMangwabe uMesihlangu. Amen. So ngiyambonga kakhulu bangcwele uNkulunkulu wethu owaba nomusa. Oh glory. Bazalwane kwakufanele ngife ngithi ukuba uJesu akafikanga ngabe ngafa kudala. Izwa izinto ezazizongibulala kuqala. Ngangitshe ngithi ngihlakaniphe kakhulu. Hey. Yabona uhlakaniphile Kakhulu. netechnology ingakafiki ngihlakaniphe kakhulu. Yabo lokho kuhlakanipha lo kuya. Ngabe sengafa yibona. Because kwakuzongithatha ngespeed ngiye ezonweni. So ngiyambonga ke kakhulu uNkulunkulu wethu bangcwele oye waba lomusa wangigcina kulaba abamukele uJesu. Nami ngina 19 Nkosi yami ngo1990 ngamthatha uJesu. Amen. Wahamba nami. Kwathiwa ekhaya mntanami asiyazi lento ofike nayo la. Hey. Asikaze nje siyibone. Emqanqala le ephansi ePort Shepstone la ngizalwa khona wayengekho umzalwane bazalwane. Ngafika lento endaweni engaziwa. Hey. Ukuthi yini wena le uyithathile wangigcina uJesu. Jesus. Wangigcina bengekho abazalwane abasindiswe nami. Wangigcina lingekho inkonzo yabazalwane because ngasindiswa ngile esikoleni ePholela la ngangifunda khona ugrade 11. Ngafika ekhaya ngaba umzalwane ngingedwa. uNkulunkulu kwamele azifundisele mina. Wangifundisa ukuthandaza. Wangifundisa ukuzila ukudla. Wangifundisa ngangithatha ama-fasting ngisindiswe lokhu nje. Wangifundisa ukufakaza. Nkosi yami. Mina bazalwane I just ngithi hit the ground as umzalwane ngabe ngibaleka ngoba nganele ngalizwi zikaNkulunkulu. Same time makuvalwa ikole ngabuya ngezekhathi because ngihlala eboarding school eBhulwa. Ngabuya ngangena umuzi nomuzi ngathi sengisindisiwe mina ngingumntwana kaNkulunkulu. Ngangena ebhasini ngathi sengisindisiwe mina ngumntwana kaNkulunkulu. Ngayendlela lapho ngangifunda khona ngayobafakazela ukuthi uJesu wenzeni empilweni yami. So uNkulunkulu bangcwele lokhu ayiqala lapho impilo yami. La ukuthi khona ngitsho ngithi ngiyangena ebhasini ngithi yabona manje sengiyesikoleni ngiyongoye ngiphethe izikhwama zami sihamba nama student izikole ziyavula. Athi uNkulunkulu ufakaza ngoJesu ukuthi ukwenzeleni. Ngithi onda Nkosi yami moya ongcwele ngicela ungixolele ngizofakaza phambili esikolweni. Athi uzofika ubonge bani uma ungazange uzungimamele njoba ngithi fakaza. Umuntu ohleli naye manje ungeke uphinde umone uzofa yolahla. So ke bangcwele ngayithobela intando kaNkulunkulu. Ngihamba ngumama ohluliwe intando kaNkulunkulu. Amen. Yazi bangcwele uthi John 4:5 nanoma yintoni na athi anoyenza yenzeni. Uyihlulile nje bangcwele intando yami wayihlula ngusisi because ubusha kumele ube nesizotha thizeni mawusisi kumele mhlawumbe ube nako ukuyiphatha. Yabona ukuthi ube yilady. Angikwazi ukuba yilady. Angikwazi nje ukuthi kuyini ukuthi nje ngibe yilady yabona ezimindayo because la ngihamba khona uNkulunkulu bevela athi fakaza ngoJesu ukuthi uJesu uyasindisa. Bazalwane uyithobela intando kaNkulunkulu ubone okay fine noma bangihleka but abasahleki mina kusaphili mina kuphila uJesu. Ngiyakhumbula ngigcwaliswa ngamandla kaMoya Oyingcwele ngagcwalisa ngingedwa ekhaya. Yibo ngathi ngiyathandaza ngathi ngiyayeka kwangayekeka ngoba kusaba ngiyayeka uNkulunkulu esefikile. So ke bangcwele ngiphila impilo yobungcwele. Amen. Wena kaThixo
yilento engiyifunayo. Destination yami bangcwele ukuthi ngenye imini mhlazane buye ulibo lethu ngibe khona. Hayi Jesus. Ozongifundela bazalwane. Ngicela sifunde indawo ezo3 bazalwane. Yeah. Sifundeni ngesizulu. AmaHebheru chapter 9 verse 27. Hallelujah. AmaHebheru 9:27. Omunye ngifundela uMshumayeli chapter 1 verse 2 to 4. Bese kuba uMark 8 verse 36 kuya ku37. Bazalwane ngizowasho lamavesi ngifuna ukuthi afundwe once. Awu Jesu. Bese siqhubeka. Ecclesiastes chapter 1 verse 2 kuya ku4. Mark 8 verse 36 no 37. Bese kuba AmaHebheru 9:27. Ngifundele ngesizulu, afunde kakhulu, afunde ngeMike. Hallelujah. Ecclesiastes 1 verse 2 kuya ku4. Mark 8:36 and 37. Hebrews 9:27. Amen. Noma iliphi bangcwele. Noma ungafunda noma uqale noma ukuphi. Jesus. Futhi njengalokhu kumiselwe abantu ukuba bafe kanye, emva kwalokhu ukwahlulelwa. Verse 28. Kunjalo noKristu esenikelwe kanye ukuba athwale izono zabaningi, uyakubonakala ngokwesibili ngaphandle kwesono kulabo abamlindeleyo kube ngukusindiswa. Bese uya kuMark 8:36 and 37. Omunye avule Ecclesiastes chapter 1 verse 36. Yes. Ngokuba kuyakumsizani umuntu ukuzuza izwe lonke alahlekelwe ngokuphila kwakhe na. 37. Ingabe angakhiphani umuntu kube isihlengo sokuphila kwakhe na. Ecclesiastes chapter 1 verse 2 kuya ku4. Jesus. Hallelujah. Modlula nje Izakha uzombona. Uqeda nje uMshumayeli, sorry. Uma uqeda nje Izakha nangu uMshumayeli. Thanks Baba. Chapter 1 verse 2 kuya ku4. Jesus. Amen. Amazwi oMshumayeli indodana kaDavide, inkosi yaseJerusalema. Verse 2. Yes. Izeleze usho uMshumayeli, izeleze konke kuyize. Verse 3. Kuyinzuzoni kumuntu ngawo wonke umshikashika wakhe awushikashikayo phansi kwelanga na. Verse 4. Isizukulwane siyamuka, isizukulwane siyeza, kepha umhlaba umi phakade. Ake sithandaze. Nakho kuvuka kuvuka komzimba ekufeni nabubomi obunguna Ukuvuka komzimba
ukuvuka komzimba ubomi obukhula ukuvuka komzimba Liphilile baba wethu ongcwele. Hey, Jesus Christ. Mama khuluma Hallelujah. dala My God. kube khona qheqheza amadwala Thank you, enhliziyo elokuzavalela uNkulunkulu wethu ongcwele Oh, my ukhulumisane nathi uNkulunkulu wethu onamandla siphuma kule ndawo sikuzwile ukuthi ubukhulumisana nathi Malika baba wethu onamandla siyancipha uNkulunkulu wethu onamandla phakama kule ndawo Hallelujah. Jesu. Thank you, Jesus. Jesu. Hallelujah. Ntambama izinto engifuna ukukhuluma ngazo bazalwane ngifuna ukukhuluma ngezizukulwane Yeah. ama-generations nama-generations izizukulwane ngezizukulwane ezike zaphila phansi komthunzi welanga uthi umshumayeli yizeleze Yeah. wonke umshikashika phansi komthunzi welanga uyize izizukulwane ziyafika izizukulwane ziyadlula athi kwizenzo 13:36 uDavide eselikhonzile icebo likaNkulunkulu kwigeneration yakhe walala ubuthongo wembelwa kanye naboyise mkhulu esefeze icebo Hey, Nkosi yami. uNkulunkulu Ezicela. wonke umuntu emhlabeni ozele ngowesifazane lithi uNkulunkulu umiselwe ukuthi afe kanye Hey, Nkosi. mayedlula la into azobhekana nayo zobhekana nejudgment Hayi, Jesus. wonke umuntu ozele ngowesifazane unikezwe only one chance, only one generation ukuthi uzophila kule generation uzokhonza icebo likaNkulunkulu kule generation Hey. mawuqeda you fly away. Yeah. Wonke umuntu ola uma besingathi impilo inkundla besingathi unikezwe ichance eyodwa yokusina asine aqede adlule abanye banikezwa nje 10 leminyaka Hey, Nkosi yami. athe saphethe ubhaka primary uthiwe time Is up. is up. Right. Abanye banikezwa iminyaka ewu20 athi esathi mangifika nje evarsity yazi abazali bazongibona kahle yabo sengi-imagine ngisiphethe isikhiye sami sengiyivule engasekho umzali othi lamagate akhe ayavalwa ngo6 sengiyivulela sengiyivalela umnikazi wempilo Time is up. Right. is up. It's over. Generation after generation
generation umuntu unikezwa only one chance. Hey, Nkosi yami. God. Izeleze umshikashika kule generation yakho njengoba ula kule century bayibiza i-21st century. Uma kungenzeka ufundi obituary yakho, what have you done ngecebo likaNkulunkulu kwi-generation yakho? uNkulunkulu akakulethelanga ukuzophuza utshwala. uNkulunkulu akakulethelanga ukuthi upregnate wonke intombazane ekhona la. Hey, madoda. uNkulunkulu ukulethele ukuthi njengoba ulemhlabeni intando yakhe uyenze usemhlabeni njengoba yenziwe ezulwini. Wenzeni ngexesha ngesikhathi uNkulunkulu akunikeze sona. Hey, Nkosi yami. God. Noma ngabe uwenze kahle kangakanani wa accumulate ingcebo, uma kufika isikhathi sokuthi lo obekuzisile athi isikhathi siphelile, uyishiya generation yakho, abangani bakho basale bekhalela, bekhala bethi gone too soon. Awuyophinde uthole i-chance yokubuya uzolungisa amabuzo okwenza ama-corrections. I know. Uma bewuyingane engamameli umzali, you will have to face consequences. No forbearance. Hey. Umphumela wokungamlaleli uNkulunkulu uzohlala nawe billions of years. Hey, Jesus. Ubhekana nomphumela wokuhluleka ukwenza isinqumo esi-right Jesus. in your generation. Amen. Umuhlulekile ngumkhonzo uNkulunkulu njengokusho kwezwi lakhe, kunamalungelo ozolahlekelana nawo. Ilungelo lokuqala ulife, impilo. Uthi uJesu ngizile ukube babe nokuphila. Glory to Jesus. Lokuphila akukona ukuphela la, ukuphila okunguna phakade. Wacimeza wathi ma ngiyehlulakala, ngicela ugogeze, biza nomkhulu, ngicela manje nomalume eze, ngicela manje nengane sekhaya ibizeni, ngiyahlulakala. Athi ma, no, you can't do that. No, nomthandazo, no, awuyindawo nomthandazo. Athi ma, ngiyahlulakala. Ma, ngiyasaba kodwa ngazi ngiyaphi. Ngiyahluleka. Ma, ngibizele manje kuze ngilongizele kuze umshumayeli badla ngicela umshumayeli. Ma, bose ngiyamcela afi kuthiwa akekho uyongcwaba. Hawu badla ba, Nkosi yami ngenze njani na? Kuze oshisa noma iphepho. Mama kuze Fikile ukufa. lost it. Uzophunyukana nempilo la uyakhona ngenxa yongamthatha uJesu. Jesus. Uya endaweni athi uJesu mayichaza uthi indawo of the uttermost darkness. Hey.
yindawo emunyama. Lisho njalo izwi kaNkulunkulu lithi ngesikhathi efumaneka emshadweni owayengayinxibanga ingubo yomshado, kwathiwa mbambeni nimbophe izandla, nimbophe inyawo, niyomphonsa endaweni emnyama la kukhona khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Ngobani mangenzeni angaze ngibulale umuntu, mangaze ngize ngintshontshe imali yamuntu. Romans 3:23. Oh God. Ngokuba bonke bonile Hey, silalelwe inkazimulo Jesus. kaNkulunkulu. But mhlawumbe mina ngcono ngoba ma ngivolunteer ngiyasonta ma. Uthi uNkulunkulu mawufika phambi kwesihlalo sobukhosi. By the way, abake baba ne-experience yokufa, uma ungena umzalwane uzohamba unaked nje. Eyakala lokuba naked ukuhamba ngethathu edolobheni, ngisho lokuba naked